ayindiyeni elinane VN usibanibani nosibanibani hayi yena. So if you just don't like him, it's okay. Vela yasithandwa ibona bonke abantu asiyona imali. Kodwa a man is trying to protect his integrity and to say to you South Africans he has nothing to do with imali. Umbuzo mawuthi ize kanjani kuyena indaba engekho ku Labour desk. Remember, i-Labour desk eye MKP. So there's nothing wrong if people know him akufanele yini bakhulume naye. Because if amasulumane lawo ayamazi mhlambe bake baye be-youth ye-MKP beyocela ama-funds kodwa singamkhulumeli nangula uhlangana naphi namasulumane ngoba wena wakacibana angikwazi anti awakabani amasulumane nanihlangana naphi. Angibike mholi ngisho ukuthi ngumholi mina ku-society and ngiyilunga le-MK High Command. Wonke umuntu unayo inamba yami uyayicela i-meeting abike. Mina bengikwenza izolo Mbovu bengiyovikela i-MK ngoba angibeke ukuthi la Mbovu i-MK lapho MK Labour desk kuhle abakwenza ngenqamba manje Mbovu. Abakwenza abantu bakithi bayathola imisebenzi kuyasebenzeka kodwa mina bengiyovikela into eyenzeka ku-EFF Labour desk. Once upon a time kwakhona i-EFF Labour desk eyayinkulu Mbovu isebenza kodwa zibuza ukuthi kwenzakalani kuyona because i-MK Labour desk or MK lapho isinama characters asuka ngalena eze ngala asebenza into ye-extortion. Lena Mbovu, even if I have to be unpopular Mbovu, I will take it. Akwazi MK ibe inhlangano extortion abantu ngaphandle Mbovu. Leyo Mbovu angifuna uqamba amanga. Indeed angihlangani ne-MK Labour desk but abantu ibona beze kumina bethi umholi we-MK uClick part of i-MK sixayekile sinenkinga la. Bantu bakithi, I strongly believe umfoka Cebane, the president of MK Youth League, the current sitting president, uyacacisa lokho. Is the president aware of these developments? Did you manage to engage the president noma niyazenzela ikampunzi edlemini? Ngingasho Mbovu ukuthi i-MK party iholwa umholi oyedwa uPresident Zuma. Thina whatever we do si account ku-MK party. Kodwa kule Mbovu asikwazi ukufaka uPresident Zuma kodwa thina whatever we do siya account ku-MK party eholwa ubaba uPresident Zuma. Okay. So did you manage to report to the president ukuthi na umonakalo usuwenzekile njengoba uthi seyilungisiwe neyalaba abazenzelayo amasela lawa beyofuna imali abefuna ukuxoxa lawa amabili wabalili? Ngingasho ke Mbovu ukuthi njengamanje lento le eyamasela ayakalungi kodwa ireportiwe yona. I think maduze nje inhlangano izosibiza ikizothola a full clarity ukuthi kwenzakalani ngoba ngikhuluma nawe nje mholi nami igama lami lapha limgcolisiwe ngento engekho ngamanga. Kwathiwa ngina 36 kwathiwa ngifuna imali konke lokho Mbovu kuzovela ngobani futhi mina understand ukuthi thina njenge MK Youth League lapha sithele inhlabathi kwiphalishi ngoba i-MK party umsebenzi wayo ukunakekela abantu bathole idingo zabo which is MK lakho Labour desk yakwenza lokho futhi thina sihlangane nayo because we have our own program as a MK Youth League kodwa kulokhu the concerned citizens abike inkinga sazama ukuyilungisa right now with sesireportile manje ukuthi kwenzakaleni sidinde manje ukuthi sibizwe sizoyichazela. No, mfoka Cebane asingaze simoshe. Siyabonga kakhulu. Thank you so much for clearing the part that you did not extort any money from anybody. Angithi ayikho imali mfoka Cebane efike kuwena. Ayikho 300,000 ucoshila. Akho malo inikwa amasulumane. Mbovu ngisho 10 rand Mbovu ngaze ngithole lutho ngikhuluma nawe Mbovu nje yabo nje njoba ngifika manje nje late nje one call abantu bangikhalela le eNewcastle. Sine program nje siyakhona esihlelelayo nakhona kuningi safuneka lapha siyokwenza sabantu abasha. Ngikhuluma nawe nje nakhona futhi siyakhona futhi le emabhodini nakhona futhi khona kufuneka sokwenza lapha okumonakalo lapha kufuneka ezabantu abasha siyowenza program yethu nje ithina but in terms of imali eze kumina ayikho imali eze kumina angaze ngithathe imali yamuntu lethiwa ngihamba ngikhululeke nje ngikhululekile ngoba angidli imali yamuntu nje ngiyakwazi ukuthi ngihambe ngifike ekhaya ngidle imfino nophuthu ngilale ngihambe ngiyosebenza ngenzele umsebenzi owombuso kodwa ezimali nje ngeke Mbovu mina sengisinde entweni eyingaka kuthiwa ngidla imali ngingaveli ngihambe ngithathe imali zabantu angikwazi Mbovu kwenza leyo nto leyo. Siyabonga kakhulu mfoka Cebane. We will also invite you again if there are any other development and siyabonga ukuze avela kwakho uvele nangobuso bakho
to prove ukuthi this is what a leader does. He accounts to the public and to the people that he leads. Siyabonga kakhulu mfowethu, uNkulunkulu akubusise ube nosuku oluhle. Ngiyabonga Mbovu, ngibonga kakhulu nje nawe uNkulunkulu abe right. Ngibonga futhi ukuthi ube umzali ukufuna uzothola iqiniso, ungahambi uyokwenza ama-video ngento ongenalo ulwazi layo. Nje nge-weekend sokumema Mbovu sobe seNewcastle wenze live nabantu ukhulume nabo bakutshene ukuthi yini ababhekene nayo le. Nje ngibonga kakhulu platform. Thank you so much. Bantu bakithi okay. Now I need to get out. Tell him everything like home national is done. I want to find out how is this being done. How can people eat food when you're renovating? This one, I must see, but then. What nonsense is that? So apparently you're very arrogant. Aha! Remember I asked you guys, I posted a video yesterday and I said, when's Numtan? That's the question I asked. And then I was told to go to know he got 150,000 wara. Yeah, so he was hosted by Clean Governance this morning, Uqenis. And Clean Governance was just asking him like a few questions. What happened? Did he get the money? Was he bribed? So he shared his side of the story. And then Clean Governance also asked Uguti, does President Zuma know what's going on? And then he answered, I'm gonna play the clip, Kakenis. I'm gonna play it. And I said yesterday, one thing about social media, a narrative can be pushed by one person and it can go viral. Sometimes you find it's not true. Sometimes you find it is true, but it's not the full story. Yeah, but like social media is crazy. It's very Oza nendlebe ngize nendaba. Allegedly wengaza kwethu noma umuntu esebumnyameni nje ngithi angikudlulise lokho. Umuntu bematasatasa ngiyathemba emini nibonile bafethu. Ukuthi abanikazi behontshose sebekhipha incwadi nayi ngenhla eshoyo ukuthi bayaxolisa futhi bayazisola ngokuthi bazame ukuhamba iMK lakho ngemuva beyokhuluma nomuntu ongahlangene neMK lakho. Ngalokho bathi bayaxolisa. Nayi incwadi ngenhla. Akusho mina. Lokho kufikwa kanjani kikho na? Kufika kikho ngokuthi bacela imeeting. Ukuthi bacela ukukhuluma ne-leadership ye-MK lakho. And i-leadership ye-MK lakho ibe isiqala ekutheni ngoba nina niyas-undermine. Ake nilungise lelo phutha kuqala. Base bebhala le ncwadi-ke. Exolisa ukuthi bayofuna ukuhlangana no-president we-Youth League ye-MK Party. Ongahlangene ne-MK lakho. Angahlangene qobo ne-MK lakho. So bayaxolisa ke ngalokho. Okusho ukuthi uma le meeting ihlalile namhlanje ebusuku kwaba khona okuvunyelwana ngakho nizozwa kusasa. Uma kuukuthi bayaligoba uphondo amahontshozisi siyawayeka siwavale. Kodwa uma ngaba baligoba uphondo lolo wenganza kwethu la asizile ukuzokhanda imali okanye ukuzogaya imali. Sizolwela nje abantu nje. Laba bathi siyoba nemali kudala mangabe kwangadaliwe ukuthi ngiyoba nemali angeke ngize mina ngibe nemali ngokudayisa ngabantu bakithi khohlwa. Ngeke. Uma ngabe ngeke ngibe nemali ngeke ngibe nemali. Akusho ukuthi ngoba manje ngingenamali sekumele ngilanda imali ngama-backdoor cha. So nje kani kulokungithuka ukuthi siyovuka kudala kwasha kwacima asifanani bafethu. Yabo umuntu nomuntu wenza into akayibonayo ukuthi right for yena. Everyone is responsible for his. So ngiyacela nje ningixolele bafethu ngaleyo nto ukuthi siyovuka kudala. Hayi ni right nina bafethu nivukile, it's fine. Noma singavuka kudala kusho ukuthi kobe sekufika isikhathi sokuthi sivuke manje asikakafiki. So nje ngiyacela bafethu ukuthi nibheke kusasa ukuthi izobithini update. Kungenzeka iupdate ithi
siyawavala amahontshosi kungenzeka futhi ukuthi asisawavali ngoba nakho kokuqala i-step sokuqala sebesithathile abelungu behontshosi. Hello Mzansi, welcome to Umgosi waseMzansi. This is Uqiniso from MK Party and he's denying my allegations ukuthi yena ureceive imali from indzawo lethengisa kudla ihonchos, and he's saying ukuthi akakasa receive any money from lesiya stolo. This is after bantu abaningi ba realizile babona ukuthi lesiya stolo lisana sicasha ma-foreigners kakhulu, bantu abaningi labasebenza kulesiya stolo bantu bokuqhamuka. Kungani labor desk ingabi nendzaba nabo, ingayi kubo, since siyabona ukuthi phela iyaye itolo letiningi tema-China tema-Nigeria, kungani bangayi lapha ehonchos? It's because Uqiniso receive imali from bantu base-honchos, from ma-employers e-honchos, and uthi yena kakase receive lutho, akakasa receive imali from ma-employer alapha ehonchos, njengoba simuva tikhulumela yena ngemlomo wakhe ukuthi konke lokho kumahlebeti, it's not true. Please do comment what you think below down on the comment section. I'll see you in the next one. I'm signing out. So goodbye.